Umlandeli weGcokama Elisha umthandeni Famanqele uSiphiwe Gumbe uthi iGcokama Elisha liyazenzela lawo emculweni kaMaskandi ilona eliphethe. Lo mlisa uyibalile izinto ezimenza ukuthi athi iGcokama Elisha ilona eliphethe la emculweni kaMaskandi. Ubale ukuthi abahleli bemicimbi bezwa ngalo iGcokama Elisha nalo iGcokama Elisha futhi mawukuthi alehlisa ama-price noma lokhuphula liyazenzela nje. Lo mlisa ubesephetha ngokuthi uma ungalithandi iGcokama Elisha noma uma ungahambisani nalento yenziwa iGcokama Elisha impela ayihamba olala uyoze uvume kodwa ekugcineni ngoba iGcokama Elisha ilona eliphethe. Hayi la emculweni kaMaskandi iGcokama Elisha liyazenzela liyabusa likhontrola umculo nje wenziwa ngendlela yalo, even abahleli bemicimbi bezwa ngalo, like nje liyazenzela likhuphula ama-price liyawehlisa liphethe noMaskandi ngayo yonke indlela ecabanga futhi uma ungafuni hayi yekela ayikho into esoyizwa ngayo uba